nasekuhlanganeni bese uthi nasekukhuleni. Amen. Amen. Leli bandla leli laqinisela nganhliziyo. Laqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Nasekuhlanganeni, nasekuhlepheni isinkwa, nasekukhulekweni. Amen. Uqinisela ibandla laseJerusalema. Uma ngibona indaba yokuqinisela abazalwane vele uqinisela uqinisele kumnandi. Amen. Ukukhuleka kwabazalwane akusinto emnandi umkhuleko. Amen. Umkhuleko kufanele ukhuleke ngisho ungasavuki ukuthi ukhuleke kodwa khona kufanele ukhuleke. Ithi kuZikaNkulunkulu baqinisela bahlangana base beyakhuleka. Amen. Egameni likaJesu. Umbuzo lesaqala le ndawo ngayibuza ukuthi wena uhlangana kuphi ukhuleka kuphi. Nami uhlangana kuphi ukhuleka kuphi. Sikhuleka kuphi kahle kahle ukhuleka kuphi. Lapho kuphi ahlangana khona bese siyakhuleka egameni likaJesu. Amen. Ngapha ku12 kuthiwa khona ke babuyele eJerusalema bevela entabeni. Kuya abafundi bakaJesu bebe eJerusalema ngesikhathi uJesu kade eselwa ezulwini. Amen. Kuthiwa ke u13 ke kwathi sebengenile benyukela ekamelweni eliphezulu lapho bebehlala khona. Ophezulu uJohane noJakobo noAndreya noFilipi noThomas noBartholomew noMathewu noJakobo ka-Alfewu noSimoni umzelothe noJuda kaJakobo. Amen. U14 ke bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekukhulekeni kanye nabesifazane noMaria unina kaJesu nabafowabo. Labantu ababeqinisela la ukhulunywa ngamadoda ayeqinisele ekukhulekeni. Ukhona nabesifazane okusho ngamanye amazwi umkhuleka kusona abesifazane bodwa. Umkhuleka ngisho ukuza namhlanje enkonzweni. Bonke abazalwane basenkonzweni namhlanje bazohlangana bazodumisa uNkulunkulu. Nangikhuluma ngomkhuleko ukuthi ibandla lihlangana kuphi ukukhuleka egameni likaJesu. Kuthiwa laba bathi mabebuye uJesu eqeda ukwenyuselwa ezulwini base beyabuya bayongena la abahlala khona. Base beyokhuleka bayoqinisela ekukhulekeni. Kwakungemnandi ukukhuleka. Bazalwane khonteke ngifike mhlawumbe ukimi ngeke ukuthi umkhuleka umnandi akusiyokhona uzima ukudla phakathi. Futhi umkhuleko awumnandi ngoba akumnandi kuye kudla. Ukucabanga ukuthi makuthiwa nje kunomkhuleko enkonzweni ukucabanga ukuthi njengoba nje ngilamba kangaka mhlawumbe omesi njengoba nje mina ngiphuza amaphilisi chronic ngizokwenze njani. Amen. Uzwe inyawo zibanzima. Omunye umzana azathatha indlela athi nginendlela angivumeleni lokukhuleka. Amen. Egameni likaJesu. Kuthiwa kodwa laba baqinisela nganhliziyo egameni likaJesu. Amen. Ucela ke bazalwane siqhubekeni egameni likaJesu. Amen. Sibuka umkhuleko egameni likaJesu. Angibuke umkhuleko weBhayibheli lonke bazalwane. Ngoba nami la kuvuke khona ukuthi angithinte khona egameni likaJesu. Amen. Ucela ozongivulela iziChronics lesibili avula 7 chapter 7 avula verse 14 egameni likaJesu. Phansi kwalelo verse uthiwa ngithole indaba ukuthi bafuna uNkulunkulu. Amen. Bafuna uNkulunkulu. iziChronics lesibili chapter 7 verse 14. Nezezo 17 verse 27 egameni likaJesu. Amen. iChronics lesibili chapter 7. Esihloko uNkulunkulu uyabonakala ngokwesibili kuSolomoni. Verse 14. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhuleke, bafune ubuso bami. Baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini. Ngithethelele isono sabo. Ngiphilise izwe labo. Amen. Uthi 13 la ngenhla uthi uma ngivala izulu ukuba ungabikho imvula noma ngiyaleza ikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami. Uthi 14 ke bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhuleke bafuna ubuso bami. Baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini ngithethelele isono sabo. Ngiphilise izwe labo. Uthi uNkulunkulu la bayithoba abantu bami noma ngabe benzani mina emhlabeni kodwa abantu bangona bese bayithoba bafuna ubuso bami. Bakhuleke hayi bethoba nje bethule kodwa bakhuleke. Mina ngithi sikhuleka kuphi ke thina la esihlala khona siyithobe phambi kaNkulunkulu. Amen. Bengiqale ngale ndaba lena enabafundi bakaJesu elithawo madoda lawo nawo ayefuna uNkulunkulu. Okusho ukuthi ufuna uNkulunkulu akusikhona okwabesifazane ufuna uNkulunkulu okwebandla lonke egameni likaJesu. Kahle kahle le ndaba ifuna
ubuzalwane bonke egameni likaJesu ukuhlangana kwebandla ukuthi ibandla lihlangana nini lihlangana kuphi egameni likaJesu lihlangana lizokhuleka kuNkulunkulu likhulekela izinto elizibonayo amen kukhona ukuthi ngayikhulekela ngedwa omunye umzalwane mayisekhaya uyakhuleka yedwa abuke konke angakubuka kusebandleni amen egameni likaJesu amen kodwa uma ibandla lihlangene nomunye uzoza nomunye ukuthi kodwa ukuthi ngiyakubonani amen egameni likaJesu mhlawumbe noma sakha njena yini edingakalayo uma izinto zidingeka mhlawumbe singakwazi nje kulula ukuthi kukhona abavusi bey'ngane amen siyajabula ukuthi bakhona abavusi bey'ngane amen egameni likaJesu uma behamba futhi bayahamba bathi thambe kahle amen egameni likaJesu kodwa kukhona lapho kuhlanganwa khona kukhulekelwa lokhu kwabo egameni likaJesu amen kukhona sinawo lokhu kukhuleka ukuhlangana kwebandla uma kukhona izinto uNkulunkulu angenzi ukuyiphendula ngenxa yokuthi asikwazi ukuhlangana sikhuleke angakhuleka umzalwane oyedwa uyayibona amen kodwa uNkulunkulu yena ufuna ibandla uthenda mina abantu bami ababizwa ngegama lami bayithobe bese beyakhuleka abantu bami ibandla lami amen liyithobe lihlangane bese liyakhuleka lizofuna uNkulunkulu amen uthi uNkulunkulu yena uma simfuna siyofunyanwa nguye uma simfuna uyosifuna siyomthola uma simfuna uNkulunkulu simfuna mina angisho uma ukhulekela ekhaya amen bangangizwele ngiyibhongolozela uma ngiyibhongolozela ngoba kuyenzeka awumumuntu lo ukhuleka bazalwane uthi uNkulunkulu ubuza lowo kuhlangana uthi mina abantu uthi mina ngizozwa uma behlangene befuna mina bengifuna ngomkhuleko amen egameni likaJesu oh 17 verse 27 ukuze zifune uNkulunkulu ingabe zingamuzwa zimfumane ingani kakude kulowo nalowo uNkulunkulu baze zizizwe zonke ngakaziningi ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwakhe ukuze zifune uNkulunkulu ngabe zingamuzwa zimfumane ingani kakude kulowo nalowo kithi amen bendlulanga bazalo ukuthi uNkulunkulu uyadinga ukuthi simfuneni egameni likaJesu ungazi ukuthi umuntu ethena ngimfuna wenzeni ngimfuna ulahleke kuphi uNkulunkulu uyadinga ukuthi sisondeleni kuye bengishilo ke bazalo ukuthi le ndaba namhlanje ayifunele umzalwane oyedwa amen egameni likaJesu nami ngifuna ngoba ngimila yimi ngoba nami iyangihlupha amen egameni likaJesu ukuthi kazi sikhuleka kuphi egameni likaJesu ngaphandle kokuthi kuthiwe ena kunenkozo entabeni wona ukhuleke siutholayo lo sihlangene bese uyayikhulekela ekhaya wedwa amen kodwa uNkulunkulu uthi kunezinto angekazenze ushilo ngalo zimweni besibili kunezinto angekazenze uma singahlangana angasakhuleka ngisho ngabe sengiyafisa ukuthi zenzele kodwa uNkulunkulu ngekazenze ngoba azesihlangane sikhuleke egameni likaJesu amen uNkulunkulu udinga thina sihlanganeni sikhulekeni ebese yazenza lezi zinto ebese yayivula leminyango le ebivaliwe amen egameni likaJesu ngoba thina sihlanganile egameni likaJesu ucela ungubukela ke zona iCorinthians lesibili chapter 4 egameni likaJesu chapter 20. Chapter 20. The Chronicles speed in chapter 20, verse 4. Ukunqoba kukaJehoshaphat izitha zakhe. Verse 4. uJuda wakuthana ukucela ukusizwa uJehova. Baphuma emizini yonke yakwaJuda bafika ukumfuna uJehova. Basafuna uNkulunkulu. Isizwe uNkulunkulu bacela, babezocela la. Becela ukusizwa uNkulunkulu. Babe empini. Amen. Futhi ayikho ongayiphuma. uNkulunkulu akazi umunxusa.
ibandla lingaze lihlangane lizonxusa uNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Noma bethu leyo mpilo ibuye umuntu oyedwa kodwa kudinga ukuthi ibandla lonke lihlangane lizonxusa uNkulunkulu egameni likaJesu ukuze leyo mpilo leyo ibe impumelelo egameni likaJesu. Kuthiwa laba bakwaJuda nabo bacela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abasize, babezocela uNkulunkulu ukuthi abasize, bafuna uNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Uphinde ngicela ungiye kwizenzo 12. Verse 15. Izenzo 12, verse 10. Izenzo chapter 12, verse 12. Sekumkhanyele lokho, wafika endlini kaMaria unina kaJohane othiwa uMartha. Lapho bebekuthele khona abaningi bekhuleka. Verse 5, chapter 12, verse 5. Ngakho-ke uPetru wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke uNkulunkulu. Lapha-ke ngakho-ke uPetru wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke uNkulunkulu. Ibandla likhulekela uPetru setilongweni. Ibandla lamkhulekela ngesineke. Amen. Egameni likaJesu. Kuningi ngathi bazalwane ukuboshwa ongaboshwa kubo. Nami engaboshwa kukho. Engathi ngime nje khona la, kanti uyabothi ngiboshiwe. Amen. Egameni likaJesu. Abazalwane beyothi sengazathena ezinto zibuhleba. Amen. Umzalwane bebona ukuthi umzalwane la unenkinga. Lo mzalwane uyadinga umkhuleko. Amen. Lo mzalwane udinga ukuthi akhulekelwe. Ibandla lihlangane limkhulekele. Belizomhlela. Amen. Lapho kuningi lokho ukuthi abazalwane bengahlangani bakhuleke ngenxa yokuthi ngeze ukuthi abazalwane bethembani. Amen. Egameni likaJesu besaba ukuthi ngeze ukuthi ngezohlethwa. Uma kukhona into engahambi kahle kimbothi ngiboshiwe, kuyadinga ukuthi uzokhulekelwa. Amen. Egameni likaJesu. La ngoPetru akukhulunywa ukuthi wayeboshelweni. Amen. Noma ikhondaba lokuboshwa kwakhe kodwa kuthiwa la ibandla labe selihlangana lazomkhulekela egameni likaJesu. Uhlangana ibandla ukuze uPetru akhulume. Amen. Ongenzeka uPetru angakhululwa uma ibandla bala lingahlangana nawe engakaze akhulule uPetru egameni likaJesu. Kudingeka ibandla kaNkulunkulu kube nezikhathi zokuhlangana egameni likaJesu. Lizokhulekelana egameni likaJesu. Amen. Ngoba nje kubalulekile sikhulekelane egameni likaJesu. Ila kuvela khona uthando. Amen. Egameni likaJesu. Ngoba nje mawucabanga mawubheka angeke uzikhulekele umuntu ongamfuni. Ungikhuleka ukuthi umuntu ongamazi ongamfuni. Nanje bazalwane bakhona abazalwane abaningi engabazi la. Ukuthi angibazi kanjani ngiyabazi amagama kodwa angibazi ngoba angazi lutho ngapho egameni likaJesu. Ngakho-ke angibazi. Futhi angifuni ukuthi mhlawumbe umzalwane ngimkhulekele angasazani. Umuntu ovuka ukuthi umkhuleke umzalwane owazi ukuthi siyazana naye. Amen. Sazana ukuthi sazana emkhulekweni egameni likaJesu. Yingakho mhlawumbe ngizengishisekela ukumkhulekela egameni likaJesu. Omunye umzalwane othena ngathi umzalwane bakuthanda umzalwane ubani. Bahlangana emkhulekweni. Wena-ke nami sihlangana kuwe. Ukuze phela sizothola uthando sithandaneni ibandla kaNkulunkulu egameni likaJesu. Ungathola ukuthi sihlanganhlanga kodwa mase senkonzweni ngesonto sihlangene. Simunye kanje simunye sibahle. Amen. Kodwa azikho indawo la sihlangana khona sizobuya. Le mkhuleko uNkulunkulu ayidingayo enhlizweni nami ukukhona ukuthi sengathi le ndaba ibingezitsho akusindaba eqala ukukhuluma kodwa sengathi uNkulunkulu bengakavumi ukuthi izitsho egameni likaJesu ukuthi le mkhuleko lena ayibuye besithe isihloko ngiyangikhumbuza okusho mangikhunjuzwa indaba eke yabakhona ukuthi phela ayibuyele emasisweni asibuyele kuNkulunkulu ayesibeke khona egameni likaJesu senze lo msebenzi uNkulunkulu athi uJesu akabuyi asibuyele lisenze nje uNkulunkulu ayeshilo wayengekakhulume kanje uma izathu singekho babengezela abaseJerusalem ngokuthiwa bayaqinisela babezoqiniselela izathasini kuhle konke babezoqiniselela ngoba bezoyini babeqinisela ngoba kwakunzima kodwa kufanele benze egameni likaJesu kuthiwa bamkhulekela uPetru esetilongweni uverse 12 uthi-ke sekumkhanyele lokho wafika endlini kaMaria unina kaJakobe. Amen. Okuthiwa uMartha lapho bebebuthene khona abaningi kufika uPetru ufika kanjani leya ndlu uzwe ngoba athi kuyakhulekwa kuyo uPetru uzwe ngoba athi kukhulekwa kuleya ndlu leyana uzwe ngoba athi kunabazalwane ababuthene kuleya ndlu uzwe ngoba
umoya ongcwele okhulume kuphethe ukuthi bakhona abakhulekelayo abakuleyana egameni likaJesu ngoba wayengazatshela umuntu ukuthi ena khona bamkhulekelayo futhi bamkhulekela bakuleyana egameni likaJesu kuthiwa sekumkhanyele lokho wafika endlini kaMariya unina kaJesu uMartha lapho babebuthene khona abaningi bekhulekela yena egameni likaJesu ingakho bengasho ukuthi ena kuyenze umzalwane okhulekelayo kube khona i-connection naye ngoba noma engakutshela ukuthi uyakhulekela noma engakutshela ukuthi uyakhulekela ngenxa yokuthi kukhona lokho akwenzela khona emfihlakalweni kaNkulunkulu egameni likaJesu angithi le bandla lingakhulekela ngelilanga ngabekhuleka mhlawumbe obaba basukume bakhulekele omama bezwe ukuthi bekuthi ngathi khona into engahambi kahle komama egameni likaJesu besukuma nje bebodwa obaba lezinsizwa zabo baphuma sizokhulekela omama egameni likaJesu no mama uma bezokhuleka obaba angeke vele kuthiwe sizokhulekela omama ungasho ukuthi ukhulekelwa ini bakhulekela phela kwasiphi isimo amen uma sebefikile la obaba bazothi omama sibakhulela ku-1 no-2 no-3 amen phela izwi kaNkulunkulu aliyimfumbi egameni likaJesu fanele zishiwo lezi zinto esikhulekelwa kuzo amen hayi ukuthi bazobuya bezothi besimkhulekela simkhulekela u-1 no-2 no-3 ukuthi alwenzi kahle amen kodwa bazobe besikhulekela amen no mama kanjalo bayakwazi ukusukuma bazokhulekela obaba amen bezokhala khona la bezokhalela obaba egameni likaJesu hayi ukuthi bakhona mama ozophuma la ayodleka ngesikhala ngani ukuthi u-1 no-2 no-3 awuhambi kahle amen egameni likaJesu sizojabula uma bebonakala ukuthi lezi zinto besiyikhulekela seziyenzeka noma le nto besiyikhulekela ayisenzeki amen ngoba mina ngizokwenza ngimela ngizoshumayela uzwakala ukuthi hayi khona engathi umama mnjobe lapha leshumayela akuhle kahle amen egameni likaJesu nalokho kuyakudinga umkhuleko amen sihlangana kuphika sikhulekele ukuthi siyambona umzalwane ukuthi ebeshumayela ngumele sesiyamhleba sisho njalo simhlebile ngoba zama mawungabheka ngeke umzalwane ongahleli amen ayakuzona mahethi ngoba ngisho angilokhuleka wedwa uzofika umhlebe vele uhleba ngani uhleba uNkulunkulu uyosho uNkulunkulu ngabantu bahambe kahle u-1 no-2 no-3 amen manje kubuhlungu ma ezohlangana abesifazane bezothi umama mntu ngathi kodwa singayiboni kahle ngayo okunye kuzoshiwo yini ukuthi ahambe kahle egameni likaJesu bazale ndaba ivuswa ukuthi ena enhlizweni yami emkhuleko ukuthi ziningi izinto uNkulunkulu nangenzele zona ngale mkhuleko le yingakho bengithi ena ngiyanikhumbuza ngikhumbuza abazalwane ukuthi niyakhumbulani amen egameni likaJesu amen ngikhumbula abazalwane bangisangisela sengizaqhubeka nje bazalwane ngisakhuleka ngiyadlula kuleka phethu amen egameni likaJesu angiqhubeka ngingenele nayo number 4 uthi ke bakhala uNkulunkulu egameni likaJesu bakhala uNkulunkulu uJeremiya 9:17 kuya ku-20 Jeremiah chapter 9 verse 17. Usho nje uJehova Sebahothi uthi aphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike verse 18 basheshe basikhihlele isililo ukuze amehlo ethu amululeke izinyembezi nezikophe zethu ziphophoze amanzi verse 19 ukuba izwi lokukhala lizwakala livela eSiyoni lithi yeka ukuphangwa kwethu sijabhile kakhulu ukuba silishiyile izwe ngokuba kadilizile izindlu zethu verse 20 yebo zwanini izwi likaJehova nina besifazane izindebe zenu zilamukele izwi lomlomo wakhe nifundise amadodakazi enu ukukhala kube yilowo nalowo umakhelwane wakhe ukulila haleluya uthi Jeremiya aphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike amen uthi qaphelani shuthi anizokubiza noma ubani
Unalabesifazane abahlakaniphileyo abakhihla isililo. Amen. Isizwe kaNkulunkulu ukuze nathi-ke amehlo ethu ezomuleka inyembezi. Amen. Okusho ukuthi mangabesifazane shuthi lapha ley'ngcebo zenkosi sobe seyiphuma inyembezi ngenxa yalabo besifazane ababiziweyo egameni likaJesu abazokhala isililo egameni likaJesu bezokhala kuNkulunkulu. Sizokhalela uNkulunkulu ngezinto uNkulunkulu okufanele senzele zona egameni likaJesu bezokhala. Amen. Abesifazane-ke bakhala kuphi? Amen. Egameni likaJesu. Nambuza ngizobuza lo ukuthi mama mlu ukhala kuphi? Bazalwane nikhala kuphi? Noma nawe ikhalela wedwa ekhaya kodwa uNkulunkulu ukhuluma la ngokuthi ababizwe akuqashele ukuphuthulwe babizwe laba besifazane bazokhala isililo. Amen. Lezi bazokhala isililo, bazokhala isililo sokwakha egameni likaJesu. Ake sithi indaba esematheni indaba yokwakha. Mhlawumbe uNkulunkulu uthi ake bagijime laba besifazane bazokhala isililo sokwakha egameni likaJesu. Amen. Ngoba phela abazali akuhle konke egameni likaJesu. Uthi abagijime bazokhala egameni likaJesu. La ngezansi kuthiwa baze bafundise namadodakazi abo. Akhona amadodakazi akwazi ukukhala la endlini. Akhale kuNkulunkulu senamini. Akhona amadodakazi noma wandi. Akhona amadodakazi akwazi ukukhala la endlini. Amen. Usho bazalwane babona ukuthi abanakile. Kufundiswe namadodakazi abo ukukhala egameni likaJesu. Kunendaba engale bahlulela 11. Uma kukhulunywa indaba uJeftha esenikele indodakazi yakhe ethi isithembiso kuNkulunkulu ukuthi le ndodakazi yakhe kufanele ibulawe uthe noma yini izohlangana nayo yiyo ezonikela ngayo uNkulunkulu. Amen. Uma esehlangane nendodakazi yakhe sokuba buhlungu. Uthi indodakazi ngoba uvulile umlomo wakho wethembisa phambi kaNkulunkulu ukuthi uzonikela ngani. Amen. Uthi ngenzela into eyodwa. Uthi ngicela unginikeze izinsuku bese ngiyahamba ngiyolilela ubusha bami noma ngiyolilela umthombo bami. Amen. Lezinto lamadodakazi asuke ayifundiswe ubani? Bafundisa bekuphi? Ngoba phela kufanele bekhona abesifazane uNkulunkulu abethembileyo athi uNkulunkulu bahlakaniphile bezohlangana bese beyawafundisa amadodakazi abo bazobe behamba nawo amadodakazi abo egameni likaJesu bezowafundisa ukukhala. Amen. Bezowafundisa ukukhala phambi kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wenze njani uma wehluleka endleleni, wenze njani uma umuntu omusha egameni likaJesu. Amen. Ngoba kuzoba inkonzo yabasha iyaqala iyagcina inkonzo yabasha. Amen. Futhi akuziwe khona ukuzokhalwa lapho. Amen. Egameni likaJesu bazofundiswa bazofundiswa khona. Amen. Kodwa siyadingeka isikhathi sokuthi kube khona isikhathi abazofundiswa khona ukukhala phambi kaNkulunkulu. Uma ngikhuluma ngalamadodakazi abazalwane uvukalela ibandla lisaqala bazalwane. Kwakuba nemkhuleko yabasha. Ifikisela nje inyembezi bazalwane. Babengena imizi, babekhetha nje umuzi noma wabufumama. Amen. Beyokhulekela kuwo lowo muzi. Amen. Beyinikele kuNkulunkulu, beyinikele impilo kuNkulunkulu. Babengabesifazane, babengabesilisa. Kodwa okuyiqiniso ukuthi babesuka bekhona omama phakathi kwabo bezokhala kuNkulunkulu. Amen. Egameni likaJesu. Lo mkhuleko leyo yayibenzela umsebenzi omkhulu kakhulu. Amen. Egameni likaJesu. Abanye bakhona ngayo lo mkhuleko ababayibamba ngalezo ikhathi egameni likaJesu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga omunye umuzi ngendlela ababekhonza ngayo bazalwane isono babesibamba ungena emnyango ukuthi kuyanuka la egameni likaJesu. Labo bantu abasha ungena emnyango kwaphithizela egameni likaJesu wawubuya kumbela wasudla izona. Alokho khathi abantu abasha ababekhala kuNkulunkulu beya kuNkulunkulu egameni likaJesu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga nje iqala ngoLwesihlanu kwathi abantu abasha ongafikanga ngoLwesihlanu angabasajoyina umcibelo egameni likaJesu. Kwakungiphathe kabi kabazali kodwa ngangiqonda sengagcina sengiqonda ukuthi babazi ukuthi bona bayiplanile ukuthi siyahlangana namhlanje. Amen. Mhlawumbe bethi sizobaphi iqhanuko namhlanje egameni likaJesu. Mhlawumbe uzofika kusasa uyasiphazamisa egameni likaJesu. Enye ikhumbula abazali omkhuleko yayihamba noma ngaphakathi ngelinye ilanga uyiwe komunye umuzi kwakungekho ukuthi kuyahlentshwa egameni likaJesu. Kodwa babeka kuNkulunkulu, babeyolila phambi kaNkulunkulu, bayolilela ubusha babo egameni likaJesu. Haleluya. Kuyavuka enhliziyweni yami ukuthi
Jesu.